Ngiyavuma banumzane baningi abantu besifazane la eminyango baningi kakhulu futhi bahlukene kodwa kulula ukuthi ubone umlobokazi omfunelwe isidalo. Umbona ngani? Umlobokazi omnikwe abantu bakini umbona ngoba uhleze langazelela ukwakha. Uma ekhakini kuphahlekwa ufike ayihuqa izindlu ayivala amalakini. Uma ekhakini kwakhiwe izindlu ingapendiwe umbona ukuthi ngelinye ilanga abuye nethini likapende kube khona izindlu ezimbili aseyipendile ngaso sonke isikhathi ulwela ukwakha into ayificile. Ulwela ukulungisa igceke lakini akalweli okwakhe cha ulwela ukwakha. Uyambona ke lolo hlobo lomlobokazi ukuthi umuntu owabona inhliziyo yakhe ukuthi angakwazi ukufulfilla isidingo sala igcekeni. Inkinga eniba nayo ile ukuthi nina bantu besilisa umuntu onjalo nina imbone ngathi ikhanda lakhe aliphili. Nibone ngathi akaphelele. Nithanda kakhulu izinto. Ukuthi umfazi muhle ngoba eveza umzimba egqoka ingubo emfishane, umfazi muhle ngoba efaka amawivu, wapenda umlomo, wabomvu, waba nenzipho ezinde, umfazi muhle ngoba ehamba ngemoto enkulu, umfazi muhle ngoba kunamabhilidi kubo, umfazi muhle ngoba enemali. Umfazi muhle la. Ngisho bekuthiwa ume kahle, ngisho bekuthiwa isikhumba sakhe sicoyisakele kwesengane, umfazi nje la makungekho lutho. Umfazi ufune kumnika imali ekupheleni kwenyanga uthi nayi imali mama, nayi imali mama, ngelinye ilanga uthi umweswele akukhiphele 5000 athi nayi imali baba. Hamba olungisa isimo esithile. Umbuzo ukuthi hawu uyithatha le mali athi ngihleze ngiyibeka kule hlobo usukunginika yona. Umfazi ohlakaniphile la ekhanda. Ithi ihambile indoda ihambe inyanga ezintathu ibuye sekukhona inkonyane esibayeni. Ingalazi nokuthi lifike kanjani. Umfazi ohlakaniphile ekhanda. Yawenza amazambane bemnandi nerice. Ngenxa yesimo somyeni wakhe akajaha ukuthi cha mina afuna ngithenga braai pack ube ne braai pack efridge upheka amazambane nerice akwenze kube mnandi ukuze kudliwe ekhaya ngoba esuke eqongobezelela into ethile ezokwenza umehluko egcekeni. Manje nina abantu besilisa inkinga yenu ukuthi uma umuntu ethola umuntu wesifazana unjalo vele bona ngathi akasile ekhanda. Umuntu ongekeze mfuna imali ekhanda epheleni kwenyanga, umuntu ongekeze mfuna imali yobuso, umuntu ongekeze mfuna imali yenzipho ngoba lezo zinto ayinasidingo. Kodwa nina manibona umuntu onjalo nivele nibona ngathi nje isithutha siphukuphuku. Ilapho inkinga la ikhona. Uqhathanise imvelo ubunjalo bomuntu uqhathanise nento yokwakhiwa. Ufuna umuntu wesifazane ozakhile. Anginazi ukuthi njani. Umfazi umuntu asuke emphiwe isidalwa isikhathi esiningi akabongwa. Akabongwa nhlobo. Uyena umuntu othi lo osuke efikile noma osuke eyintombi ehlele isilungwini ahleze embona njengesidwedwe nje. Vumela umuntu wesifazane ukuthi adelele umkakho. Wamkhiphela inkomo zikayihlo noma zesidalwa sakini. Umuntu oyokuzilela ngisho usushonile. Vumela nje umuntu wesifazana agibele phe kwakhe isinoma sikanjani. Ngoba wena ungcono ufresh lo muntu lo unezibazi zokuthi uyatheza.
lo muntu lo ushiswa ilanga ekhaya kini unakekela uma wakho wena uthi loyana unjeni umbeka amabala ngoba uhlala nalo ohlala naye endlini ophuma ngemoto ayesitolo ilanga elimthola kanye enyangeni ezintathu kodwa lo yamuntu wakhisa wena singabantu besifazana abanjalo esingafikanga emzini yabantu ngoba sithanda esingafikanga emzini yabantu ngoba kusifanele sakhethwa abathile bakhona esiye sithi masibuka udaba lwethu lokugana siyibuza ukuthi kodwa kwenzeka kanjani ngoba lokho kwangehlela kumfanele singabantu besifazana abanjalo bakhona banjengami abanjalo kodwa lokho akusho ukuthi kufanele uyikhohle wena umuntu wesifazana awema kumele ugeze ugeze kumele ugeze kumele ube muhle kumele uyithande uyithande ngayo yonke indlela uhlanzeke uhlanze indlu yakho singabantu besifazane abagane kolawondi sigane emalawini kunabantu besifazane aba-owner o-11 room abanama ceiling board abanama tiles abanama aircon but thina we chose ukuthi siye kolawondi ngoba asiyikhethanga kunabantu abathile abasikhetha abathi thina sifanelwe ukugana kolawondi singabantu bentobeko singabantu suhlobo lwabantu abayeni babo abababuka umgogodla othi umuntu mekhuluma nomyeni wakhe umyeni wakhe ambuki ngemumva ngoba uzobe eguqe phansi ebheke phansi umyeni abuke umhlubulo phela ukuthi awu umhlubulo womkami kanti ungaka achazwe yilokho hayi ubuso suke silanda intobeko kubantu abasilandayo basiletha kulomuzi sifuna ngayo yonke indlela siyibheka enyaweni zabayeni bethu ngeke uzuqonde vele wena vele uma ulapha uzobona isiphukuphuku nje nabayeni bethu basibuka njengeziphukuphuku awu loyana awu unuka ngisho ikhanda kuba kanjalo.